and we are marching against crime. iThembisa is a crime scene, that is why emphakathini kunabantu abafaka ama-boom gates. So sihlangene siwumphakathi namhlanje sizokhala sizothi sicela ugovernment usizwe, sicela i-state sisizwe, mabe bayahluleka basitshele sizenzele. Okay, Xolani, and now the president spoke about this yesterday and said that you should allow government to try and deal with this issue. Yeah, ugovernment akasebenze manje. Angithi nathi sasebenza manje. Ugovernment akasebenze manje. So it tried to deal with this issue enganamphumela manje ayisebenzeli thina. So umphakathi lenkinga isihlangabeza each and every day. Inkinga every day akusinkinga yokuthi kumele kuhlale ema-boardroom ukhulunywe isilungu kuplanwe cha. What we are saying sithi siwumphakathi akube ne-intervention manje. Akube ne-intervention manje kubonakala umehluko manje. Ayikho into eshodayo. Bakhuluma ngamasosha akhona amasosha, bakhuluma ngamaphoyisa akhona amaphoyisa. Manje amaphoyisa amaningi ukudlula thina. Amaphoyisa kuba ngathi imarch yamaphoyisa le and it's our march. So sithi siwumphakathi sisalinda abanye abantu bayeza ubonani. Abantu baphuma ngathi beze emsebenzini it shows ukuthi labantu abasebenzi. Umphakathi wasebenzi. So we have an issue yabantu bangaphandle ababulala abantu la iThembisa. We have an issue crime la iThembisa. So we want to deal with that. Where to from here? Where are you going to? From manje siye police station. Aweza amaphoyisa nabaphathi babo bonke sifuna ukubatshela ikhalo zethu siwumphakathi. Number 2 wonke lama-tuck shop kumele avalwe. Namhlanje avalwa kodwa kumele bahambe. Ngiyafika isikhathi namhlanje awavalwe but mabavalwa baprepare ukuhamba ngoba manje asizi ukuvumela umuntu ozovula futhi. We are tired siwumphakathi sikhathele we want change. Yeah.